Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel Film here. Please subscribe before the end of the video for turning. Thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zeSimbo review. Umpilo akammemango noSipho. Ngiyazi ukuthi niyayikhuluma le. UnoSipho akakakhulumi nathi. Mangisho ukuthi ukukhuluma nathi akakayichazi. Manikhumbula unoSipho simbone kuma episodes awu-2. Eyokuqala ila uSibindi evela naye bobabili, elandela leyo ila evela khona ephathini. Angithi makufika uTirelo omusha uzichazela ukuthi ubani, usukaphi, wenzani, ubudlelwano babo noMpumelelo bukanjani. Mase kufika i-episode esi-introduce uVuyo futhi nakhona wasichaza uVuyo ukuthi ubani yena noMpumelelo basukaphi kanjani. UnoSipho akakakhulumi. Manje ngoba engakakhulumi unoSipho kusho ukuthi musha nakumpilo omusha. Ingakho futhi kumpilo engambizanga ukuthi siyahamba. Umpilo nje yena imission yakhe ukuhlanganisa uVuyo noTirelo ungakapheli useason 2 lokho asekwenzeni. Kodwa guys ngicela nisho lapha ya umpilo atshela khona uSibindi ukuthi ke uSibindi uthi zikhona iy'ngane akasho uTirelo noVuyo, usho amanye amantombazane noma usho abangani bakampilo. Umpilo noSibindi yabo lokuhleka lokhu okuqeda izwe bahleke kanjalo baze bahlangana ngamakhanda. Kanti yini ehlekisayo ukuthi ubize uVuyo noTirelo noma bahleke ukuthi bayazi ukuthi kuzokwenzakalani eSunset? Hayibo, cha angimkhiphi umpilo ngoba umpilo lehlekisa uSibindi uyayazi nayo uyayihleka. Nathi masibuka lana kothanda ukuhleka nawe ungagcina uhleka indlela abahleka ngayo, kodwa ayikho into ehlekisayo. Bahlekani? Hayibo, yabo uma uphelile lo season 2 kungavelanga ukuthi yini ebibahlekisa, ngathi bengasichazela-ke besinikeza u2 minutes ku-social media besitshela yini pha ehlekisayo. Noma umpilo uhlekisa ukuthi uSibindi akabambeki ufuna ukubona abasha. uSibindi yabo uvele wathi ngokuphoxeka ukuthi umpilo umtshela ukuthi ubize uVuyo noTirelo. NoSipho-ke icacile guys, unoSipho uyena akakazichazi njengoba nje naku-social media sibonile ukuthi ufundile naye njengalaba esinabo kuTirelo noVuyo ngoba besichazelile. Kodwa yena ukuzisho akakazisho. Ukuthi usukaphi noSibindi naye bevele khona asakezwa. So nakumpilo omusha njengoba noTirelo bemusha ku-season 1. Hayi, kuzofika-ke eSunset. Before kuye eSunset mina ngiseza-ke nezinye ey'salayo ngoba vele lo season 2 usuzovalwa. Bengithi nje ngikhulume le yokuthi hayi nakho unoSipho bemvalela ngaphandle, kodwa kunoSipho yena uskipha iy'teji ey'ningi. Le isiteji samnini noSne nompilo asakafiki kunoSipho. Angithi ufike uvele ku-social media, wasuka ku-social media usuvela kuma-siblings, shuthi kufana nokuthi uvele emndenini. Mase beyikhipha-ke ube khona, mase kuba ney'thombe-ke oba nazo nompilo noSne kanye nomnini nomhlophekazi uyaba khona. Akakafiki-ke lapho yena, cha usemusha impela ngoba asikho isithombe sakhe noSne, asikho isithombe sakhe nompilo, asikho isithombe sakhe nomnini. Hhayi-ke laba-ke aba-welcoming kuma-siblings bakhona impela. Shuthi-ke yibo abasaphotha uSibindi, abadlala leyo ndima eceleni yokusaphotha uSibindi. Cha sengiyayihemela-ke. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqede. Bye.